ingelosi ingasicishe emagameni ngokuthi siphazamise umsebenzi kaNkulunkulu. Lo guqile obaba bomama maNazaretha. Ingane nje yasemambilini. Nayo ngabe ngithi umntwana kaNkulunkulu nje omthanda kakhulu. Ukuthi izenzo zomuntu aziyi ngokukhuluma kwakhe kodwa ziya ngokwenza. Ukusho komuntu noma uthando ngiqondeloko uma uthi uyamthanda uShembe akuyi ngokuthi ugqoka isikibha esibhala u100% unyasi. Kodwa fanele kuye ngezenzo. Bantwana benkosi ke ubaba uMshumayeli uthe ake ngikhulume ngoNkulunkulu. Akukho ke mina ngokwami engingakukhuluma kubantu, ngicela kukhulume uNkulunkulu akhulume nathi. Amen. Njengoba ngilapha uyena obazi ukuthi ngizoba lapha. Uyena futhi owazi ukuthi yini ezokwenzeka njengamanje. Ngiyacela uNkulunkulu ngesihlabelelo. Ngithi 57 lawo mavesi azongipha wona uNkulunkulu nalawo mazwi azongipha wona. Ngikwazi ukuthi ngikhulume njengoba sekuthiwa ngikhulume. maNazaretha ke ngelinye ilanga endaweni eChesterville wake wafika uBhombela khona. Angiyithinte le ndaba ngoba isikhumbuzo. Mayefika lapha ya emzini wakaNduli uthi ke maNazaretha ukhona umfundisi okhona la ozayo weyinkonzo. Ngizomnikeza inkonzo. Kodwa khona igama elilodwa azolikhuluma nina nithathe lona okunye ningakunaki. Base belalela wayesefika ngempela umfundisi. Wayesesukuma ubaba mkhulu. Wakhuluma kumaNazaretha wayesaba inkonzo wathi soyiphathelwa ilo mfundisi. Wasukuma umfundisi wahuba ingoma yebandla lakhe ngoba lona iNazaretha. Kodwa utheme eqala ukukhuluma wathi bazalwane uShembe lona imbonayo ophambi kwenu mina ngimkhulu kunayo. Wathi uShembe lona imbonayo uthunywe yimina. Konke akwenza ukunikwe yimina amandla futhi mina ngimkhulu kunayo. Kodwa utheni baba mkhulu uthe nikulalele konke kodwa khona izwe elilodwa azolikhuluma. Khona umuntu okabe senkonzweni aphume nje nezwe elilodwa ebekwelise lokugxeka yena abelwe lokho nje ezwe lokho angalizwe elinye belakhe. Engathi ungakuthandazela maNazaretha uma ungena enkonzweni ukuthi ake uphume nezwe elilodwa eliphilisayo. Ngoba akekho umuntu ongama phambi kwakhe angakukhulumi nokukodwa. Ngisho methe uShembe uNkulunkulu unyaza uNkulunkulu liyaphilisa lelo. Wathi meqhubeka lo mfundisi semazwi nababa mkhulu wathi uShembe lo umkhumbi kaNoah. uShembe njengoba imimbono uzokwakha umkhumbi kaNoah. Bonke abantu wonke umhlaba uzongena kulo mkhumbi. Igama lalo mkhumbi kuthiwa isekuphakameni. Nalizwi ayilifuna baba mkhulu. Wathi meqede wathi ya seqedile umfundisi. Nalo izwi awalibeke kulo mfundisi. Kodwa konke okunye akushilo useceleni kodwa khona izwi elilodwa likhuluma. Njengoba ngiguqisiwe la ungangayizwi inkonzo ekuqaleni ungayizwa phakathi nendawo kodwa ekugcineni mhlawumbe khona uzokuzwa. Kodwa khona mhlawumbe ongekayizwe ekugcineni khona mhlawumbe uzizwa phakathi nendawo. Ngiyacela uNkulunkulu asiphe amazwi ngesigaba 57. Sifuna indlela ayokuya Jehova
Amen. Ngelinye ilanga kwakunomnumzane webizwa ngomgaba owathi ekhona egcekeni emzini kayise. Kwase kuqhamuka amaphisi eza lamaphisi kanti ajaha inyamazana eyathi mangabe ibuka imizi yonke yayikhona kuleyo ndawo yayisikhetha lo muzi walo baba yayisifika ingena khona. Uma uyiNazaretha wacela amehlo kamoya nenhliziyo kamoya nengqondo kamoya ngoba iyakwehlukanisela ezintweni uNkulunkulu osuke sezenza ukuthi le yenziwe uNkulunkulu. Yayiyeka yonke imizi kodwa yafika yangena kulo muzi. Wayesezikhohlwa yena ukuthi ugqoke le ngubo nje umele uNkulunkulu ngoba la samba khona amaNazaretha akubona umbila, akubona ungubana, akubona umkhize kodwa kuthiwa nanguShembe. Ithema ingena le nyamazane yayisingena endlini wayisevala. Ithema ifika imalasi zawukhomba umkhondo ukuthi ula. Athi mefika amaphisi abona ukuthi zikhomba ukuthi la wayiphika wathi ayikho mhlawumbe idlulile. Agcine ekholi wayisedlula. Angikho lapho ngikuthini. Uzoyizwa la ngiqonde khona. Atheme sehambile wayesengena endlini, wayesedonsa ummese wakhe, wayeseyibulala, wayeseyipheka kwase kuyadliwa kwamnandi. Kwase kwahamba isikhathi kwabhujwa emndenini izingane ziyashona. Kwabhujwa nje kwase kufika isikhathi sokuthi akahambe ayi kulo uNkulunkulu esiye sambe sifike siguqe phambi kwakhe sibuze ukuthi ngabe kwenze njani. Wathi mefika sithi isitalo sobukhosi yini eqeda izingane zakho uthi baba ngazi uthi ngizokwenza ukhumbula. Yakhumbula ngelanga amaphisi ayejaha inyamazane zase yifika izinja zawo zaphelela egcekeni yangena endlini yona wayivalela. Uthi ngiyakhumbula kwenzakalani. Uthi baba ngathi idlulile inyamazane amaphisi asedlule emva kwalo wenzani. Uthi baba ngayibulala leyo nyamazane ngayidla. Uthi mntanami leyo nyamazane yayitshelwe yimini ukuthi ayifika ingene emzini wakho ngoba izofika isile. Ithi wena kwala noma sengikukhombisa ukuthi lo uyancelisa. Ithi uyakhumbula musu ubamba ibele uthi kwatsaza ubisi. Uthi ngangikukhombisa ukuthi le nyamazane iyancelisa. Ithema ngabe iqhamuka le malasi namaphisi ngayitshela ukuthi ayiphume ishiya abantwana bayo ngoba mangase ziyifice la zizoqeda kwani. Ayibaleke ngathi ngiyifaka emzini wakho khona izophepha wena ufika wayibulala. Abantwana bayo ke bahlala baze bafa belinda unini ukuthi uyabuya. Manje ibona laba abacela ukuthi nawe bhujelwa izingane zakho ungatholi umntwana. Uma ufuna intethelelo umntanami mina ngangikunikene intethelelo uzoyithola enyamazaneni. Hamba ufike utshala insimi yezindlubu, chaba ihlathi lapha ezantsi kwakho, uyihlakulele zikhule, zithela ungayithinti wena. Indlela obona ngathi uyithola intethelelo kuyofika izinyamazane zibusisi. Wahamba ngempela wafika wakwenza lokho. Ngempela wahlakula zakhula, thema seyikhulile zafika izinyamazane zadla, wayesebona intethelelo uyitholele bonke. Amen. Baqala baphila abantwana. Baba Lobu ukhona ula ubili umfana. Uyayikhumbula inyoni owayibulala? Mhlambe wayishisa amaphupho. Uyayikhumbula yona inyamazana owayibulala? Mhlambe naye ayinabantwana baye bashiyile. Ayimangalile manje kuShembe. Ithi Shembe nangu umntwana wakho sekukhonza uNkulunkulu. Kodwa namhlanje akaze ayicela intethelelo ukuthi wabulala thina washisa abantwana bethu. Ikhona inyoni owayibulala yashiya amaphupho. Afa elindunina, ahlala elindunina zafa. Mhlambe namhlanje uyiganisile ingane yakho, ayibathola abantwana emzini. Usunikele wazi wancama kuShembe, akubuyi impendulo. Mhlambe iboshwe ileyo. Bekulungile umshumayeli mevula ithuba ke siyeni lapha nomnikele esicabangayo. Sithi Shembe sibili abantu emhlabeni sicabanga njengabantu basemhlabeni. Sakwenza okunje ezilwaneni zakho mhlambe nazo zayishiya abantwana ngoba nami mangivuka ngemsebenzini mangibonakala ngingabuyi izingane
ziyacabanga ukuthi ubaba ushonile. Bekukuhle siye lapha embengeni. Ke sifike siyivume siyibike kuye umthetheleli wezona ukuthi baba zikhona inyoni esayibulala ngazi ingakhi. Ngelinye ilanga kwafika ukuthi angikhulume le ndaba njengoba kufika ukuthi angiyikhulume la. Ngisethempelini lasePhilani. Uthi umshumayeli wakhona, hey, ngizibona nginecala nami namhlanje. Kunenyoni eyayingisula mangicupha umgogo. Eyayivela ifika icosha intambi ebuyisele eceleni bese iyangena idlibo sisa. Uthi ngase ngicabanga ngompana uthi namhlanje yavuka emaminithini ukuthi nginesono. Uthi ngathi ngifika ngacabanga ngizonze njani uthi ngase ngithatha intambo le ngizokha ngayisikibe ngase ngiyipenda ngodaka yamnyama. Uthi ngase ngithatha emhlophe ngayibeka ngaphezulu. Uthi ngempela yafika le nyoni yacosha lemhlophe ayibeka eceleni uthi zasha ngayifica. Uthi ngayifica ihlula nawo kungibheka ingeviki. Uthi kwakuthi angiyifike kodwa ngayibulala uthi ngiyabona namhlanje nginesono. Kungenzeka izingane zakho namhlanje mzali ezila azuthola umsebenzi sibanjwe indaba yokuthi khona izinto esazenze izilwaneni ngoba nazo ziyamangala kushema. Simenyiwe thina sonke asimenywa Sabatanga alule Eloisa. Jeremiah 2 verse 3 no 13. Omunye ngicela ngiphe Abahluli verse 16 16 verse 19. Yesizwe ukuthi uNkulunkulu yini afuna ukuyikhuluma kulezo ncwadi. Lelinye iBhayibheli nje. Bazali bethu, ngicela ukubona izandla zabantu abakhulisile izingane zabafana zabo izingane zabo zabafana la. Ukhona wathi uyayikhulisa ingane yakhe yomfana njengoba silapha ethempelini. Akekho. Anginixoxela indaba ezonisiza. Niyazi ukuthi umuntu ukuze akwazi ukuba mdala uyenziwa abe mdala. Ukuze amukele izinto zesigaba sekuso. Ake ngikhuluma indaba ezimbili njengakafundwa lencwadi. Mina esikoleni sethu beyiposwa ama-report ngoba izingane bese ziyibulala. Kwadlula unyaka. Kulo nyaka kwakufanele lifike ngayo i-report ngoDisemba la ngafika i-report lami. Lithema lingafika i-report kwangena kunyaka ozayo ngase ngibhekwe emabhukwini ukuthi ngiphasile yini. Kwase kutholakala ukuthi ngiphasile ngaqhubeka. Kwathi ngo-April umayelele kwase kufika umuntu wesimame ongazichazanga ukuthi ubani. Wayesethi ngima ngicela ukubuza ukuthi lo mfana lo usibanibani wase ngisho ngegama. Yindaba ningamkhulisa nimbone nje usekhulile. Uthi hayi mina bengingazi. Bathi lo mfana usethombile futhi ngabe ngiyamkhulisa manje. Animkhulisi ngani? Uma uthi ngaxolisa. Wayesethi lo muntu uyazi njengoba i-report lakhe lingafikanga
silibambe ngamabomu ngoba nina nibudedengu aniyikhulisa nisitshela ingane ingane isikhulile. Lo kufanele nimenzele umsebenzi wakho omkhulu ngoba usekhulile manje useyindoda kodwa manje animkhulisanga. Kuthe bengakangenzeli lento sipracticela komunye umuzi wakaKhawula. Uthi umfana wakhona sibiza ukhulu wakhe uthi bantu bami ngicela nifike ngelanga elithile la nizogonqisa usibuwo. Usibuwo uzobekhuliswa. Sekufakazwa lento eyikhulunywa ekhaya. Kufike isalukwazi sugogo kuye sathi wemfana khona into engiyiphethe engifuna ukukunika yona kodwa manje ngeke ngikunike ngoba usanuka ubisi. Khona izinto ekufanele uyiphathe ngoba usumdala mntanami ngeke sikunikeze lezi zinto ngoba usanuka ubisi. Wayesevuka etshela isalukwazi esiphilayo kwazi ukuthi sihlakaniphile. Sathi usibuwo samkhulisa usibuwo akuphelanga sonto athola umsebenzi eTransnet. Akaswele lutho namhlanje. Azikho yini izinto bazali bethu ezibambekile ngokuthi khona izinto ezingazange yigcine kufanele ngabe yigciniwe. Namhlanje umfana uyaganwa kuchitheke kanti kuganwa ingane akuganwa indoda. Indoda ayikazi ibe nonkosikazi. Achithekela umuntu ukuze kucace ukuthi uzuyaphuma la esontweni uyohlola. Bafika bashaya into engekho kanti ingoba isipho somshado noma sokuthi abe nomakoti kufanele silethwe kumuntu osemdala. Inkingo usanuka ubisi umfana akakhulisiwe. Ngiyacela bazali ke sibuyele emuva. Ke siyifune kahle indlela. Ngoba ithi lencwadi lesihlabelo sifuna indlela eyekhaya ezulwini. Ngoba baningi abantu abangalungelwa izinto hayi ngoba singabalungeli. Inkinga khona izinto abangagcinelwanga zona engeve icashile zazi ikhona mhlawumbe abayidlulisanga kunina nikhona manje ukuze nizazi. Kodwa namhlanje uNkulunkulu ngenhlanhla uyayiveza ukuthi ayikwazi ingane iyingane ingazange ikhuliswe iswe ezingeni lokuba indoda sekufanele yenze izinto zobudoda. Nekhaya lizobhidlika vele ngoba anginazi izandla zokuphatha ikhaya, ikhaya liphathwa ingane. Cela ungifundele mosuyitholile. Ngoba lento zigcinelwa intombazane kuphela intombi kodwa ngala azigcina ngoba Jeremiah 2 verse 16. ngicela ufunde uqale ku 3:2-3. Khona lapha Jeremiah 2 verse 3. U-Israyeli uyingcwele kuJehova. MaNazaretha lesizwe simnyama siyingcwele kuNkulunkulu. Njengoba nikhona nje niyingcwele kuNkulunkulu. Kwazini lokho futhi niyiqhenye ngakho. Ulibo lwezithelo zakhe. Bonke abamdlayo bayona. Bayakwehlelwa usizi. Uma ke MaNazaretha uNkulunkulu esesikhethile sagqoka lengubo saphinde sona sokwehlelwa usizi. Ikuphi kona ngicela uyibambe kancane ba. Noma ngathi ukuhlala kancane ngikwazi emadolo semadala. Ikuphi kona kuNkulunkulu? Lokho kuzodala sehlelo usizi. Akufanele thina engabe masiguqa la kuguqa insizwe eyodwa ibika ukuthi ilahlekelwe yimbuzi ekhaya. Masiguqa la sicela uShembe angasiphenduli. Makuguqa insizwe eyodwa la 23 ithi ayisebenzi uShembe angasiphenduli. Ingoba sesimdedisile kithi uNkulunkulu. Udediswa yini uNkulunkulu kithi? Indlela esamba ngayo. Iyiphi leyo ndlela esamba ngayo? Cela ungifundele la ngithi upage 104 insizwa yakithi la ezansi. Nayo yokuqala indlela. Ungayivali baba isazoqhubeka. 104 Lapha ezansi nje. number 20. Kukhona okunye owenzekayo lapha eminyango okungekho emthethweni wokukholwa. Kukhona izinto ezenzakala ngaphandle ezingekho emthethweni wethu njoba sila enkolweni esakhethwa nguye uNkulunkulu.
akuvunyelwe umuntu oyikholwa emthethweni ukuhlabelela amagama abantu bangaphandle abangakholwayo ashaye indlamu. Uma lento iqhubeka iya phambili, ukukholwa kuzoba njani na? Akubuzi mina, kubuza uNkulunkulu. Qhubeka na. Welele ngaphesheya. uShembe umthetheleli akashongo ukuthi uma abantu ebageza bazobuye babuyele emva lapho abasuse khona. Ngiyabonga. Ngicela ukubuza-ke maNazaretha. Akukona yini ukumsola uNkulunkulu ukuthi sithi sila esesikhethile? Wabhala 242 weingoma. Wena bese uqhamuka neyakhe engekho la. Khona ukusola uNkulunkulu. Amen. Ezabantu abakholwayo lezi ingoma esesiyingenisile la esontweni manje. Sihlabelelelani maNazaretha? Sidelela into esiphiwe mahala, lento ukuba yayidayisa lento yobuNazaretha ngabe ibiza amamiliyoni, ngabe siyayihlanganisela ukuze siyithele. Sayiphiwa. Simhlubukelana uNkulunkulu. Ufane wazi mangabe uhlabela lezi ingoma ukuthi uyamhlubuka uNkulunkulu. Amen. Amen. Ufuna ukwazi lokho. Umshumayeli futhi unelungelo ukuthi mawuyiqala athi yimansizwa akithi ngoba umsebenzi kaShembe ubekwe kuyena, methi wo uthi wo. Ngoba futhi uyobuzwa kuyena lo msebenzi mawusunakala kuthiwa ya mshumayeli ngakubeka ukuthi ungeluselela abantu. Na into yaphuma endleleni kanje wawusuke yephi? Amen. Ngithika ngilishiye lezwi uyaloba uNkulunkulu ngencwadi ngithi ya Joshua 24:24 athi kulotshiwe letshe liyoloba konke ngikukhuluma namhlanje ukuthi ngakusho ukuthi lezi ingoma kuzonisa la ekhaya. Ukuhlubuka uNkulunkulu. Simhlubukile, ngicela uyiqhubeke baba lapho leyo ncwadi. Uye ku-13. Suka lapha ngikona nje 13. Yebo baba. Ngokuba abantu bami benzile izinto ezimbi ezimbili. Bangidelile mina umthombo wamanzi. Weqeke uye ku-3 verse 8, qale ku-8. Uthi uShembe simdelile thina yena umthombo wamanzi. 3 verse 8 khona lapho nje 3 verse 8. Omunye angivulele ngisabahluli 16:19. Ngaze kuvula umshumayeli insizwe ngikho. Ngabona noma bengimlahlile uIsrael ohlubukileyo ngokuba ephingile. Njengoba silana-ke kuthiwa uIsrael uphingile, kwakungakhulunywa ngokuphinga lokho kuzoqhamuka ey'ngqondweni zabantu. Isizwe uNkulunkulu uIsrael ayisithandile, kodwa samdela yena saphuma saba nabanye onkulunkulu. Ngamnika incwadi yesihlukaniso. uNkulunkulu wamdela uIsrael njengoba namhlanje la kuthina uthi wakhipha incwadi yesahlukaniso. Wamshiya uIsrael njengoba namhlanje la kuthina. Ngoba uIsrael wona wenza izinto uNkulunkulu ayengayithandi, uNkulunkulu wayesebadela. Thina-ke asikuvimbe lokho ukuthi uNkulunkulu azafaka idivorce phakathi kwethu. Ngoba njengoba nilapha bangcwele, ningabantu abaganile, sonke njengoba sila sigana umyeni munye uShembe. Amen. Wabona ngisho ubaba la ekhaya uhlala nabe ngoba isemzini la. Ukuhlala unabe kuyakhuluma kukodwa ukuthi la ekhaya usemzini. Sonke sigana umyeni munye uShembe. Asingavumi-ke agcine efaka isehlukanisa njengoba ifaka idivorce lapha kwa-Israel. Kusho iBhayibheli akusho mina. Ungaqhubeka baba. Ngamnika incwadi yesahlukaniso. Kasabanga uJuda udade wabo ongamthembekiyo. Lezizwe uJuda noIsrael zayikhethwa uNkulunkulu, bobabili abazange bathembeka kuNkulunkulu. Ake sizame ukuthembeka thina kuNkulunkulu. Kodwa waya waphinga naye. Kwathi ngokuzwakala kokuphinga kwakhe walona izwe, waphinga
namatshe nemithi ngakho konke lokhu uJuda udadewabo ongathembekiyo ngezwa ukuphinga kwabo bagcina sebethanda imithi, bethanda zonke izinto uNkulunkulu ayebakhethile bahlukanisa nabo. Njengoba nathi sesigaya kangaka utshwala emakhaya, sesiphingile kwathina. uNkulunkulu uzoyifaka i-divorce. Uyazi umthetho wala ekhaya kuthiwa uma uzogaya ijiki unomcimbi ungayifaki incwadi ethempelini, ngoba uShembe akufanele umbize kanti wena ugaya utshwala, ngoba uthi yena ufika athi esangweni akhangwe iphunga lotshwala ebese phinde emuva. Uhlukana kanjani notshwala uma usuphethe uNkulunkulu? Ugeza abantu bakini, uNkulunkulu umcela kugezela abantu bakini. Ukhipha umnikelo ucela uNkulunkulu akuyesela abantu bakini ababe lidakamizwa. Uma usuyiyeki ubayekisile idakamizwa, ubhabhathiwe nawe ngithi. Uma usuwenza umcimbi uthatha idrink uyibeke emsamo, uthi nabu utshwala esenginipha bona ngicela niphuze la, bazophuza ngeke bakukhulumise. Ungathi ngixoxe inganekwane enye insizwa yaya kuNkulunkulu iyobika baba ngizokuba nomcimbi. Ethi mayifika uthi ubaba kungabugaya utshwala yeso. Uthi baba. Uthi ke mayisenza umcimbi kwavele kwafika ikhehle ebusuku njengoba lizofika kuwena lithi lamazwe bengiwakhuluma wekho. Angazi uzolisikena ngami uqinisekise ukuthi ikhehla lakini. Ngoba noSathane uyawumbatha umzimba womuntu wakini ezokukhohlisa afuna ukukhipha kuNkulunkulu. Uphinde enkosini waba nentala. Uthi baba ufika ikhehla lalunguza ngomfanto wesicapha lathi hawu kulo mcimbi ola ekhaya abukho utshwala awungeke ngingene mina la. Wayingenisa abantu abadala. Uthi uNkulunkulu hamba ufike uthenga ukhambo olusha mntanami. Angithi ubhabhathiwe uthi baba hamba ufike uthenga ukhambo olusha bese uthatha idrink iFanta orange uyithele ngathi uyayeya kanje khona izokwakha amagwebu bese ukhuluma nabantu bakini uthi nina bosibanibani kanje ushisa impepho nabo utshwala benu wozani nizophuza. Hawu ngempela wenza njengoba eshila uNkulunkulu uthe mayiselele bafika bathi hawu siyabonga baze bamnandi utshwala. Isibindi mawulandela uShembe siyafuneka. Ngoba uma sihamba emhlabeni sigaye lo tshwala sofika okhokho bethi bengaphandle ngoba sibakhiphe ezulwini wathi uShembe naye ingane nigaye lithi wozani nizophuza. Phumani ke ngoba utshwala buphuzelwa la buphuzelwa ngaphandle. Ngeke babuye phela sebedakiwe. Bazohlala lapho balinde wena obagayelile wathi abaphuzi. Uma usufika wena kuthiwa mfana sakugqokisa le ngubo thina ngoba sithi yosifaka ezulwini. Wafike wasikhipha wena. Ngeke udluleke la ngoba nathi ungaphuza ngihlala la. Uyokhuluma nini? Ngoba kusemseni kaShembe ukuthi uphiwe ukuthi wokhuluma ubuzo oxoxe emndenini uyokhuluma nini? Ngoba bazokubopha iminyaka abathanda ukubopha yena. Ezweni laseMsinga sidibana nensizwa kaNkala. Ithi sengibe yiNazaretha for more than 25 years. Ngazi ukuthi ngiyikholwa kanti angilona. Ithi kufika ukhokho wami ngilele. Sasikhuluma indaba yayo lento yotshwala empuleni. Ukuthi maNazaretha sizameni ukuphuma endabeni kaTshwala. Akathi umuntu uma yiNazaretha ayibophezele mefuyile ukuthi uzoginqa inkomo abiza amaNazaretha nomakhelwane athi namhlanje ngizokwenza inkonzo kaMahlukanandlela ngizohlukanisa ukuthi namhlanje sengiganile ngiganisa okwelingenasicelo uShembe uNyasa. Utshele bonke abangani bakho ukuthi namhlanje indaba esihlanganela kuzona nokudle besikudla namhlanje khona ngeke ngisakuthinta mina khona ngeke ngisanipha kona ngoba umthetho kaShembe usavuma. Ibizwa ngenkonzo kaMahlukanandlela. Indlela yakho iyahluka mawusugqoke lengubo. Ayikho into yokulandela mangabe usuwenze leyo nkonzo kaMahlukanandlela eyofunwa abantu bakini abalethuni lomhlaba ephambene nomthetho kaShembe. Usho njalo uShembe. Uthi mina ngiyokwakha ugange mawusuwenze leyo nkonzo kaMahlukanandlela okuthi ngisho ngabe umzali wakho okubuyele ngale wathi akayifuni imithetho kaShembe uthi ngiyomsitha ngeke aze kubona. Uthi uShembe ngiyokupha umzali wakho wasemoyeni mina oyoba umzali wakho wasemoyeni oyoba ingelosi. Oyothi ongeka kufuni izinto ezingafunwa la. Injalo le. Uthi uNkala ngithe ngilele kwafika ikhehla. Lathi uyangazi mina ukuthi ngathi umkhulu wathi ngisiwe umkhulu wakho mina ngokhokho wakho.
lathi mntanami ngahlupheka kabi mina ngifuna kube khona wena emhlabeni njengoba nawe kwahlushekwa kakhulu ukuthi ube khona uzugqoke le ngubo. Uthi ngahlupheka kakhulu ukuthi kuzalwe wena. Uthi ngacela futhi uShembe ukuthi atshala uthando lobuNazaretha enhlizweni yakho ngoba ngangazi ukuthi ekuboshweni kwethu siyokhululwa wena. Njengoba nawe la mNazaretha wena ozokhululwa okhokho bakho wabacindezela pho manje. Uthi mntanami ngizokutshela namhlanje ukuthi lento othi uyiyona usiyo. Ungayigqoka ingubo zibu 15 kodrop le. Ayichazi kodwa ukuthi uyiNazaretha. Inkambo yakho nezenzo zakho izona ezichaza ukuthi uyiNazaretha. Uthi mntanami uyabona njalo wena mawungena kuleyandlo ushisa kuyona impepho sesiyaphuma sibaleke. Uthi ngabuza yini khokho nibaleke bathi wena mfana usuke uzosingcolisa. Ngoba ngisuke ngaliphethe nje udaka ngezandla uthi cha. Lezi inkamba nezimbiza zotshwalo eziphihlikisa lapha mawuzokwenza umcimbi izona ezisingcolisayo. Thina phela mhla sikhetha wena uthi uyiNazaretha sasikhetha umuntu oyosikhulula ezintweni ezasibopha esasizenza sisaphila emhlabeni. Wena wehlukanisile ufike waqhubeka nalento kade uyenza usaphila emhlabeni. Uthi ngaxolisa ngathi khokho wami ngicela ukubuza manje ngene wathi lalela kade sinomhlangano ngawo. Mingakho sibanjwe ngami nawe umhlangano. Engazi iphumo zakhona yithini ngoba abekho abasavelile ukuthi kade bebamba umhlangano ngami nawe bebekhuluma bethi bavumelana ngokuthi. Uthi ke sikhulumile bekubuzwana ukuthi lo mfana kenziwe njena bathi abanye umunye afake phansi kwebhasi. Bathi omunye simdedela dutshulwe. Uthi ngase ngiphakamisa mina ngathi ngoba ngeke lo mfana ukho imina owahlupheka kufanele kuzalwe yena. Ngoba ngangazi ngizotshala uthando lokuthi athanda uShembe emhlabeni. Asikhulule. Ngathi mina cha konke lokho angenzeki. Ngizohamba ngiyokhuluma naye mina. Mfana njoba ngila umndeni wahlela ukuthi wena emhlabeni uzophila iminyaka ewu71. Kodwa manje mfana ngeke usayiphila ewu75. Ngeke usayiphila iminyaka ewu75 mfana. Ngoba uvunyelwena ukuthi uma wenza umcimbi ugala utshwala bakho sithatha unyaka owodwa eminyakeni yakho. Sithatha unyaka owodwa eminyakeni yakho. Ngoba mfana sikulethelanga lento utshele namanye amaNazaretha afana nawe axova udaka athi sekuphethe elandela uNkulunkulu kodwa kuqhubeka gane notshwala. Bathi lalela ke thatha imbuzo ezimbili manje uye kuShembe yodwa ufike ucela intethelelo ukuthi ugaya utshwala usugqoke le ngubo emhlophe. Mawuyizwa lento noma ngaba bakafiki kuwena bekufanele nawe usukume uyoyicela intethelelo. Amen. Ngoba mhlawumbe kuthiwa ngiyikhulume le ndaba nje abakini abathi ikhuluma le ndaba ukuze nalo mfana wethu noma lo ndodakazi wethu ayiyeke lento ayenzayo. Noma besazoyenza iyeke ngoba thina siyakhishwa ezulwini. Isho njalo inyanga yezulu thina abantu bakini nibenza on and off ezulwini. Nifike nithi uShamba kabageze abafake ezulwini. Niphinde ngigawutshwala kuthiwa abaphuma. Uzocela uShamba sigeze ucela intethelelo uNkulunkulu. Bese uphinde usigeze ekhaya ubese ucela intethelelo kokhokho bakho abanye. Ungaphinde ukugawutshwala mfana uyezwa. Uthi ngathi baba ngiyezwa. Wathi ngathi khokho ngiyezwa. Uthi ngagcina ngalelo langa. Uthi kodwa ngiphenduka la ngeminyaka ama-90s ngalulekwa mina ukuthi hayi ungabugaya mfana ukuze kufike bona basho. Uthi uyabona kumphumela ke ukuthi ngilalele le yanto mina ngicishe ngafakwa phansi kwebhasi. Mhlambe nathi bese sisondela. Ngomsa kaNkulunkulu wasivikela. Ngicela uqhubeke ku15 lapho nje ungithi 15 baba. Ungipho 15. Ngithethe indawo. Yelo 3. Yebo baba. Omunye ngicela ngipho Genesis 22:7. Nginike abalusi. Uthi kuNkulunkulu usinikeza abelusi obana belusi bethu nangu phambi kwethu umshumayeli. Uyena osalusile. Ayakunalusa ngokwazi nangokuqonda. Kuza kuthi nxa nanda niqhume ezweni. Ngalezo nsuku usho uJehova akusayi kushiwo ukuthi umphongolo wesivumelwano sika Jehova.
awusayokungena enhliziyweni. Ungabe usakhunjulwa, ungabe usagcinwa, ungabe usabuya wenziwe. Ngaleso sikhathi iJerusalema liyakuthiwa isihlalo sikaJehova, njengoba ubuhleni buwubuhlalo bukaNkulunkulu, kuyisihlalo sikaNkulunkulu. Qhubeka nayo. izizwe zonke ziyakubuthana kulo iJerusalema. Njengoba namhlanje nibone ebuhleni kubuthana bonke abantu beze kuNkulunkulu, abasifice silungile ukuze singabafundisi into yangaphandle abayishiye ngaphandle, asibafundise okuhle kwala ekhaya Ngegama likaJehova ngegama lonyazi. zingabe zisahamba ngobulukhuni benhliziyo zazo ezimbi. Sibashintsha abantu mabefika abantu lamaNazaretha, ake babone thina sithanjisiwe sengathi sifaka into esithambisayo. Ungathi mawusula ujike kuvuka umtsizo. Kusho njalo omunye umfundisi weyinkolo uthe mayefikile la eze nelinye ilunga kancane nje uthi leli sonto lenu ninoNkulunkulu impela. Kodwa into ekhona kumina ubumtsizwa bukaphela. Uyayibona loo nto? Le nto eshiwe lencwadi ayiphele kuthina, asithambe thina silungele ukuba bakho uNkulunkulu. Ngalezi insuku abendlu kaJuda nabendlu kaIsrayeli bayakuhamba ndawonye. Ngicela ungihlehlele ngithi ku14 la ithi ngikhetha abe munye. 14 lathi ngithathe wamunye emndenini. Ngithi 14 Ithi buyelana. muqhubeka naye akukho la ithi ngikhethe wamunye emndenini. Noma besaqhubeka lapha. Ithi buyelani bantwana abahlulekileyo, usho uJehova ngokuba ngiyumyeni wenu. Bangcwele ngike ngayichaza uNkulunkulu umyeni wethu. Uma kumakotonile emndenini agane okwenziwa kanjani bo baba? Uyahamba hlawule, uyahlawula. Thina ke masone ezulwini siyohlawula ngani? Ngoba nokona kwethu ukuthi sonile njengoba umyeni eshethu umyeni wethu. Siyobona nini sonile sesifile. Ungasenamandla okuhlawula ungcono yena ngoba usesenabafowabo enodadewabo enoyise nonini, mhlawumbe uyaphinda acela inhlawulo. Njengoba sowomakoti ke asenze iduty yokuba umakoti. Asihloniphe noma ungena esangweni sekubizwa inkonzo, ungena uzothe ukhombisa ukuthi usubheke kumyeni, ungahamba uqonde uma usula. Ngiyakuthabatha abe munye emzini Njengoba sila nababili esizweni. mhlambe umuntu ngamunye ukhethiwe la uyedwa. Ngiyabonga baba, ngiyabonga Nkosi. Amen. Ngiyengizwa umuntu ekhala ethi hawu mina ngedwa iNazaretha ekhaya futhi ushembe la ukhethe wamunye. Njengoba ula ukhethiwe, ungakujivazi ukukhethwa kwakho. Menze ukukhethile ajabule. Veza izithelo ajabule umyeni lo sikhethileyo. Amen. Amen. uShembe usebenza emfihlakalweni eNewcastle la ufika ensizweni yakaMasondo engakholwa. Ithi ngithe ngihlele egcekeni ngabona into emhlophe ehla phezulu. Ithema ifika yathi gqi phansi. Uma ngibona umuntu ugqoke ijazi omhlophe nesigqoko esimnyama, wangibingelela ngavuma wathi angazi mina ngathi angikwazi ba. Wathi mina nguShembe lokuqala. Uyazi mntanami bengithi ngiyosonta lapha phesheya wakhomba lela thempeli. Hamba khona ufike ubatshela ukuthi bengithi ngizosonta nabo. Kodwa angisayi khona sengiyenkulisa. Isizathu esidala ngingabusayi inkonzo bayimemeze sedlulile uKwarathu. Abantu emathempelini ababiza inkonzo sekudlula uKwarathu angibi khona mntanami. Ufike ubatshele lapha. Yafika lensizwe ingakholwa yalethi ukukhuluma okukhulu okungaka. Ethempelini base bevuka. Ngoba unomusa uNkulunkulu uyathethelela ukuthi inkonzo yala ekhaya imenyezwe ngokwazi ukuze masifuna ukusonta naye asimemeze ngaleso sikhathi. Baqala ke balungisa iphutha la. Genesis 22:7 ngihlale phansi.
22:7. Ba. Isaka wakhuluma ku-Abraham uyise wathi, "Baba," wathi, "ngilapha ndodana yami." Wathi, "Nangu umlilo nezikhuni. Pho liphi iwundu lomnikelo wokudla na?" Wathi u-Abrahama, "Ndodana yami, uThixo uyakuzibonela iwundu lokudla." Bahamba bobabili kanye bafika endaweni abamtshele yona uThixo u-Abraham walala khona iladi. Walakha Walakha khona khona iladi. Walungisa izinkuni, bambopha u-Isaka indodana yakhe, bambeka phezu kweladi kwezinkuni. U-Abraham wayeseyilula isandla sakhe, wathabatha ummese ukuba ahlabe indodana yakhe. Sathi isithunywa sikaJehova samemeza ezulwini sathi, "Abraham, Abraham." Wathi, "Ngilapha." Sathi, "Ungabeka isandla sakho kumfana, ungenzi lutho." Ungabeki isandla sakho kumfana ungabusamenza lutho. Ungabeki isandla sakho kumfana, ungabusamenza lutho. Ungabusamenza lutho kuye, ngokuba manje ngiyakwazi uyamsaba uThixo. Siyalisaba unyazi. Amen. Hayi wamncane amen. Siyalisaba unyazi. Amen. Uma sisaba unyazi namhlanje akekho yophinda ga utshwala. Ungahlali phansi bese uqedela. Uma sisaba unyazi ono Facebook namhlanje uzowudelete. Uma sisaba unyazi ono WhatsApp namhlanje uzowudelete. Umunyazi luNkulunkulu namhlanje sizoyeka ukuchatha uma luNkulunkulu. Kodwa mali indoda nje efaka ibhlukwe eba uNkulunkulu ngoba isivele kuwe. Soqhubeka sichathe. Kodwa maye uNkulunkulu lo mazi ukuthi uzokukhomba ngomuntu ndizi uyohlala lapha la usebenzela khona. Namhlanje WhatsApp uyawudelete. Kancane nje baba. Athi amakhehla amadala sikhula sizingane lapha eMlazi eNtsabalele eThempele. Athi wathi uBhombela ingubo yokunqoba la asinike yona le. Wathi kodwa uma singakanqobi indoda esesihlahleni sesikhoma sikanqobi lutho. Wathi bantu abami khona isikhathi la uthi mawusulela ubheke phezulu ungasekwazi ukuzenzela lutho. Uthi ngisho isitha sakho obusinyanya ningazwani naso obuthi mawuhlangana naso ushintsha indlela sifike siba khona emgcwabeni wakho. Usungasenamandla ukusihebeza uthi asihamba. Uthi benza yonke into ngisho angathatha ifoshola iphonsi inhlabathi ngasho ebusweni kuwena usungasesho ungasakwazi ukumkhuza. Uyazi nizwani nalomuntu. Uthi bayishayina ingumbi yenhlabathi bengaka bese bekushiya. Usuke usudinga mina Shembe lo esingamhlonini. So sesidinga yena lo Shembe lo izwi lakhe singalithathi notice. Abanye bathi sisebenza ngawo WhatsApp. uShembe mesethe into akayifuna akayifuni. Ungaze wena uyisekela uthi cha mina ngisebenza ngawo kwasho kanje. Ngiyasisabi isihoge siyakusona ngenkani. Uthi uShembe usuke usudinga mina ingumbi singaka. Uthi lapho ngibe sengithumela umqondisi. Thuma qondisi wa akhanyi indlela yakho zonke noma amandla akho ngizodlula
amandla ngizodlula ethuna suke sesidinga yena uShembe ukuthi athuma umqondisi asipha amandla okunqoba ithuna uthi ngiyamthuma mntanami akuthatha kuvusa usumbethe umzimba womoya bese niqala uhamba uthi nidavuza nize nihambe emathafeni akwalambathayo anamagama lamathafa ngifuna ukuzwa ukuthi mangabe uShembe singamlaleli ngalendlela esenza ngayo sithina sisebenza ngawo Facebook no WhatsApp uyowomqondisi uyofika yini noma uyovela athi baba lo kade ngakuhloniphi ubuNkulunkulu baba ngomlomo hayi ngezenzo uthi niyahamba kulamathafa akalambathwayo bese nishona phansi nithi manifika esikhisini nifice nali ichibe elikhulu igama lakuthiwe lasePharathoni uthi lelo chibi liyasinda mntanami hlula unkosikazi epheke inkomo uthi lengelo sifike ikufake khona ikushiya insuku eziwu7 bese ibuye izokulanda mali kwehluleli lichibi awukwazi ukuphuma futhi lengelo sikuyenzeka ingabuyi abanjani ababuyelayo abanjani abathandi bezolwini noma abazamayo ukuthi uNkulunkulu bamlandele yini isihlulo into siyibona ukuthi uNkulunkulu sethe akayifuni manaza ngicela siphendule asikadluli isikhathi asikashaya isikhathi sokuthi asiphenduke ngoba mhlambe ngikhuluma lokukhuluma nje izinsuku zisele 3 ukuthi sihambe emhlabeni mhlambe kusele isonto mhlambe kusele inyanga mhlambe uthando lakho uNkulunkulu ukuthi akukhulunywe lokukhuluma ukuze uthi ungene ethuneni usuyehlulile lento ekuyiyona yokucindezela ngale kwelizayo uthi ingelosi yakukhipha imangabe unenhlanhla ibuye ikuthathe abanye bathi bephuma isekho uzoyihamba kanjani indlela ongayazi uthi mayikuthatha bese niyahamba bese nifika uthi nifica esihlahleni sesikhoma esimbi uthi sihlala indoda eminyama enamehlo ezinsungulo uthi le ndoda mayikubuka mntanami yesabela uthi kukhomba ngalamehlo bese undiza ubheke la isho khona ithi mawunqobe leyo ndoda usuqedile qedela baba ngihlale phansi so inqoba yini sifika siphethe uFacebook no WhatsApp ngifika ngiphethe o14 no23 abashodayo o25 abangaphelele nomnikelo wakho uyashoda ngiyayinqoba leya ndoda qedela lapho ke sathi isithunywa sikaJehova samemeza sisezulwini sathi Abrahama wathi ngilapha sathi ungabeki isandla sakho kumfana ungenzi lutho kuye ngokuba manje ngiyakwazi uyemsaba uThixo lokhu ungangenqabelanga nendodana yakho Abrahama phakathisa amehlo wabona bheka inqama ngasemva kwakhe ibanjiwe isesihlahleni ngezimpondo zayo Abrahama waya athabatha inqama wayinikela ibe umnikelo wokudla esikhundleni sendodana yakhe Nkosi bosese ngapha lo uNkulunkulu okhuluma kule ncwadi yilo semlandelayo bo baba bazali bethu uthi umthetho wala ekhaya anginifunza umthetho nabazali kodwa ngiyakhumbuza ngoba lento ibulala thina ibulala labafowethu abangemuva ibulala labodadewethu abalapha ngaphesheya ingane yokuqala yakho kuthiwa wathi uShembe makushabadala akusiye yakho ekaJehova njengoba weyonikela ngayo lapha wehambisa ingane vele kaNkulunkulu ayonikela ngayo kodwa uNkulunkulu ngoba unomusa kanikelelwa ngegazi lomuntu wayishintsha leyanto wathi nansi imvu nikela ngemvu kodwa lokhu kuwuphawu ukuthi ingane yokuqala yomuntu noma imuphi ingane kaNkulunkulu seyihambile inqamu kuyonyazini zeyingane bobaba noma nani boma enizele zokuqala ikhona sihambile ngoba kuwumthetho phela la ekhaya ukuthi lengane le yakho yokuqala kusiye yakhe kaJehova uzoyibona ingane ingalungelwa izinto nje ingoba vele awukazi uyikhunga ezulwini ukuthi uyithenge ibuye uyifake esibeletheni sakho ibe yakho manje uyifakile iphandla kodwa ayifuni ukuthola umsebenzi iyawuthola umsebenzi kubhede ihlulo ukuphatha ikhaya ngoba vele kuyona la ekhaya
ngokwasemoyeni ngokwegazi la ekhaya kodwa ngokwasemoyeni akusiya la ekhaya inomnini wayo uyise ubaba esimlandelayo owami isinqamo ukuthi uyayidinga inqamo ize kuye ngengane yokuqala asingaboshwa ke bazali siboshwe into enjalo ngiyacela nisukumele lezi zinto uma ngabe usuna angazi uNkulunkulu ayihlabele uyibone sihambe emhlabeni ngoba vele uyabona awunakile nami ekhaya ngizwile benyakaza ukuthi sebeyakhumbula mina nginakho ukubakhumbuza ukuthi hayibo lento into zami ihamba zambe zithi nje ma nawe baba nenze njani manje ngoba phela umuntu kufanele ahambe ayothengwa lapha ezulwini ngenqama mina izinto zami ziyaphika nje ziyaqhamuka ukuthi zigqame buye shabalala ingoba vele mina la ekhaya ngikhona nje angiphelele kahle ukuze umlenze wami ubuye la hambani nikhiphe into isipho sika baba sifunayo ngami ngizwe ngonyaka odluleke bethe bayanyakaza ukuthi hayi bayabona nabo ukuthi banecala ngoba kade bayazi ukuthi abazali bethu babuye bakhohlwe mabebona into kusahamba kahle abanaki ngiyacela kumzali la akayisukumele ingane yakhe yokuqala ahambise lento uNkulunkulu ngoba ngazi ukuthi ingempela iyo wakho umuzi uchitheka ibaleke esontweni njengoba hlezi bebika bethi ziyahlupha ziyabaleka ayihluhiswe nileyo bese ngicela u14 no23 wethu uManazareth ukuze indlela yethu ingabe eminyama asibaphelelise ngoba lapha ensabalele kwasukuma umama ngelinye ilanga sizingane wathi Manazareth ebusuku ngithe ngilele ngibuya ku14 kwafika inkosi inyanga yezwi lathi mntanami uyile ku14 ngathi baba ngidile yathi wagida wenza konke uthi baba ngigidile nganikela ngenza konke bekumnandi wathi baba bekumnandi ithi inkosi ke uhambile niwaya kumkhokheli wamtshela ukuthi le nyanga ezisithupha kade ungekho bewukile uthi baba ngiyanga ithi mntanami ke wena unenhlanhla njengoba naManazareth la ekhaya nenhlanhla nje uyazi ukuthi ingilosi mayisiqoqa iminikelo uma ithatha iminikelo kukhona umuntu okade engekho noma ngabe inyanga yodwa esefungweni uma engazange ambikelele umphathi wakhe ukuthi kade ekephi uthatho wakhe utshinga uma ukade ungabiki namhlanje usuzobika ukuze umnikelo wakhe ungatshingwa lo watshingwayo kuzowulanda ngani ngoba phela ikhona yatshingwa ngoba wawungekho esefungweni wangamtshela umshumayeli wawungekho esefungweni wangamtshela umkhokheli wawungekho esefungweni wangamtshela u20 umphathi ka25 watshingwa kumnikelo wakhe uzowulanda ngani kodwa namhlanje silungisa iphutha eselenzekile ngelisaphindeka vuka kuye kumkhokheli kwathiwa akavuka kumkhokheli afika amtshela ukuze ingilosi mayiqoqa iminikelo ingawutshingwa wavuka kumkhokheli ngempela wafika wamtshela ukuthi umkhokheli sekufika inkosi kanje yathi ngiyaxolisa kwathiwa futhi mawufika ku14 beka isikhwama bese uyoguqa kumkhokheli umbingelele kumthetho nathi ke ngathi singayiqaphela into ngoba ingabhekile kuyena kuphela nathi mawu23 wethu kade ungekho bika uphinde uye kumshumayeli umtshela ukuthi kade ukile ngoba mathi uqoqa izolahla laba abasebenzayo boma wami ngoba bakhona abasebenzayo ngicela nikuqaphele ukuthi mako lesine uyawuthumela umnikelo unikela ngolesine ngoba lo wamnikelo okashembe akuyona imali osukuyipha umkhokheli ngoba lapha ethempelini lethu uthi omunye umama uthelele wayibona esebuhleni etshelwa ngolesine na imali ichithwe phansi nazi izikhwama zinamagama abantu yafakwa iminikelo kodwa besingekho sinegama lakhe wayesebuza ukuthi awusiphe sinegama lami wathiwa hayi phela wena ulinikelo lesine wathi hayi ngisuke ngisemsebenzini kwathiwa bekufanele mangabe usubuyile uhambise umnikelo walesine kumkhokheli lalela ke mntanami unesikweletu zingakho ikweletu esinazo qala manje kusikhokhe mntanami waqala kwanikela kuthengela inye ilanga wafika lo muntu wasezulwini wathi hayi ke mntanami sekusela u25 wabe sekhokha u25 saphela isikweletu ngiyabonga mana inkosi bosenikuzwela Amen. Siyabonga abantu abakuNkulunkulu ngemnandi ukuthi